uyakwazi nikuswelayo ningakaceli kuye. Awukakaceli uyazi uNkulunkulu. So isiphi isidingo sokuthi umqambe hayi uNkulunkulu mina ngifuna imoto uNkulunkulu. Uyazi uNkulunkulu. Usazi ukungena, asazi ukuphuma, asazi ukucabanga, asazi ukukhuluma, asazi yonke into. He knows us. Uthini uDavid maye ngabe ekhuluma ngoNkulunkulu osaziyo. Psalms 139 verse 1 wakhona. Jehova uyamhlolisisa. Uyasihlola uNkulunkulu. Uyasazi uNkulunkulu. Verse number 2. Uyakwazi ukuhlala kwami nokuvuka kwami. Uyasazi uNkulunkulu ukuhlala nokuvuka. Verse number 3. Uyaphenya ukuhamba kwami nokulala kwami. Verse number 4. Ngokuba alikho izwi olimini lwami Jehova ongalazi. Ayikho ngokupheleleyo uNkulunkulu angayazi. Wazi konke bazalwane niyezwa. Amen. Wazi konke uNkulunkulu ngisho ukucabanga kwethu. Uthi uDavid emayiqhubeka no139 uthi uyangazi Nkosi uyangihlola uyangazi wazi ukucabanga kwami wazi ukubuka kwami wazi ukufisa kwami konke uyakwazi. Nkosi sifundisa ukuthandaza. Bazalwane baningi abazalwane abathandavile in the Old Testament bethandazela lezi zinto engiyishoyo. I will not mention them. Sifundisa ukuthandaza uNkulunkulu uthi la mangabe sengivala. Uthi uNkulunkulu mayifundisa abafundi ukuthandaza mangabe nithandaza bazalwane be persistent. Ningakuyeki. Continuously. Kune version engiyitholile iTPT ithi kuthanaze every be a continuous a praying person. Ngifunela ukuthi uthini uma ngabe bhalela ibandla laseThessalonika uMapostle Paul chapter 5 verse 17 wakhona. Verse number 17. Khulekani ningaphezi. Uthi uMapostle Paul la bandla laseNtanda khulekani ningaphezi. Ningakuyeki pray without ceasing. Ningakuyeki ukuthanaza thanaza. Makungavumi thanaza. Makuvuma thanaza. Mawusendlini thanaza. Mawusekamereni thanaza. That is why uNkulunkulu ahlala kithi wayefuna leli verse libe practical. Ngoba ukuthandaza lamavesi esiwafundile uya eJerusalem. Kodwa uJesu wathi ukuthi leli verse nika pray continuously. Nibekini njalo angibe la. Uthi mawihambele endleleni. Hallelujah. Uthi mawuhlele ekhaya. Eteksini uyadrive mfundisi rikhaboshethi. Hallelujah. Uyabhala esikoleni ngokhothi yeni. Uhleli kini ubuka iTV uyayinciphisa in the name of Jesus. Uyapheka ebhodweni lobo khiyendele lethi. Ungakuyeki ukuthandaza. Uyashaya thabiso ngegama likaJesu. Uhleli nje uyitwita ngegama ungakuyeki ukuthandaza. Pray without ceasing continuously. Ungakuyeki ukuthandaza. Asifundeni la. Luke 18 verse 1 wakhona. Incwadi ngoLuke 8 Luke 11 omunye amfundela uLuke 18 uverse 1 wakhona. Verse number 1. Yebo. Wabalandisa umfanekiso ukuthi bamele ukukhuleka njalo. Ubalandisa umyalelo ukuthi bakhuleke njalo. Imana ufunde kancane leso story ugcine ku chapter ku verse 5 ukuze uJesu ebatshela la ukukhuleka njalo kwenzani. Wabalandisa umfanekiso ukuthi bamele ukukhuleka njalo bangadangani. Wathi kwakukhona emzini othile umahluleli othile wayengemasaba uNkulunkulu. Khona ijudge elithile enganaki umuntu. Alinaki umuntu. Lihlalele nje liyijaji lihlalele endlini yalo alinaki umuntu. Qhubeka ukuthi lowo muzi kwakukhona futhi umfelokazi owayelokhu efika kuye ethi umama ulibele efikile la kulo muntu onganaki umuntu afuna sicefe nje uyihlalele yedwa akanaki umuntu. Khona umama umfelokazi endaweni ulibele efikile uthini kuyena ngizwele sitheni sami ya kwaba isikhathi engavumi
kepha ngasemumva wathi phakathi kwakhe, nakuba ngike nesaba uNkulunkulu nginganaki muntu. Nokho-ke uyimake Thobani uzoliqedela kuthiwa la lo mama uyilibelekile kuleli jaji. Laze labona ukuthi kodwa lesi siqephe ngingasisusa kanjani. Uthi-ke uJesu lase lathi noma unganaki muntu kodwa ngoba lo ulibele buyile. Ngithi hayi noma ibhalelwe weNkulunkulu. uNkulunkulu ngiyathandaza. Noma epheka lo muntu weNkulunkulu njalo. Noma lo muntu ebukuthi weNkulunkulu noma engeza lo weNkulunkulu njalo. Uthini-ke uma isesho ukuthi lo muntu osengithandaze kangaka uthi Njomama. Nokho-ke njengoba lo mfelokazi engikhathaza njalo. Uyakhathaza njalo uthi ngiyakumzwela. Yebo Jesu. Funa angizuke ngokufika njalo njalo. Uthi ngizomzwela ngoba ulibele kuye njalo. Uthi manje ngimnikeze. Hayi Nkosi yami. Haleluya. Ulibele thandazile. Yena bengenasikhathi lo muntu. Kodwa kube nomfelokazi olibele thele. Wathi ngida. Wathi ngilalela ngida. Wathi uyangizima ubheki wathi ngikhona. Lithi uyangazi wathi kodwa lesi siqephe ngizosiyeka kanti wathi elibele thandazile. Continuously without ceasing, without ukukhathala, without ukuyekela. Njalo the ngizwele. Haleluya. Pray continuously. Ulibele uNkulunkulu mina. Athi uqedile uphinde ubuye. uNkulunkulu mina. Athi hayi uqedile uNkulunkulu sengibuyile. Athi uqedile hayi weNkulunkulu. Yezwa leli sonto ngiphule sengibuyile lapha. Hayi sengibharuphelile nakumathi uNkulunkulu aqedile ngisathandaza. Continuously. Without ceasing, akhosikhathi mamphakathi hayi ngidubile ngiphumile nje ke. Nawo umfanekiso uJesu awuchazayo. Haleluya. Chapter 11 verse number 5 to 13 mfunele ukuthi nayi indoda nayo ilibele yomhlupha lo muntu. Nalo ngothandayo. Nayi ilibele ithandazile. Kwenzakala indoda verse number 5 to 13. Verse number 5. Wathi kubo, Yeah. ngumuphi kini oyakuba nomhlobo aye kubo phakathi nobusuku? Le ndoda ke iya kumhlobo wayo. Umuntu eyazana naye sizama iya kumuntu nje ekuhlawe kanje naye. Iya kuyena ebusuku qhubeka lungela. Athi kuye, mhlobo, ngitsheleke izinkwa zibe zintathu. Ngokuba kufike kimi umhlobo wami evela ekuhambeni, kepha anginanto engingayibeka phambi kwakhe. Yena-ke ophakathi ephendula athi, ungangihluphi, sekuvaliwe emnyango. Uthi la uJesu uzoqhubeka lungela. Kunomuntu obaya komunye nomhlobo wakhe wathi ngisengifikelwe ivakashi lapha ekhaya. Ngicela ungiphi izinkwa nje ezintathu ngimenzele lo mfikile. Uthi lo munye ayisengilele. Awubuye ngakusasa kuvaliwe. Sikhiyile la ekhaya ibhadi ukhiye sawuthatha sawubeka umnyango azivulike la ekhaya after 12. Asikwazi nokukusiza abantu siyaxolisa. Kuya kusasa sesivulile. Ubeka lungelo. Nabantwana bami balele kanye Lele nami. wonke umuntu la ekhaya. Anginakukuvuka ngikunike na. Ngithi kini noma engazi ukuvuka amnike ngokuba engumhlobo wakhe. Nokho ngenxa yokukhongisisa kwakhe uyakuvuka amnike konke akudingayo. Uthi lana hayi ukuthi uzovukela ukuthi umhlobo wakhe. Akazovuka ngoba ngiyamazi lo. Uzovuka ngoba lo ulibelethe. Makhelwane. Hayibo ngiyacela isimo. Ulele lo lengane makhelwane bo. Sebehlele ekhaya ngicela ungiphi izinkwa ezintathu. Athi uyayimboza athi hayibo makhelwane. Angikhambi ngile lenyanga ngicela izinkwa. Athi ulele lo athi makhelwane. Uthi
wonke umuntu la ekhaya kwadisturbela yonke into la ekhaya asikwazi ukuhlala ngoba kunenokho emnyango elibelethe lithi ivesi elilandela ngoba ngongozayo uyavuleka Yebo Nkosi. uthi uJesu ngakho ngongozani Hey. nibibele ngongozini uthi uMaria ebuyisa lento yakude iletha la uthi weJesu iwayini liphelile uthi uJesu hayi mama awukahlancancane angikwazi ukuthi ungenaphi nje nami awumancane uMaria ekwazi ukunqonqoza Yeah. ukuthi umuntu mawubangela istepe akayeki uthi hayi imake hambani yekuyena hambani niyolalela zokusho mina ngizomphusha nje ukuthi weJesu iwayini liphelile mina ngilindele zokusho lithi vile Nkosi wathi mama ngicela ungangeni kokwami ngizele emcimbini la nginake wayini nami ngizo-athenda uthe mame liphelile kodwa iwayini mame ngithe phuma iwayini liphelile Jesu lithi vile Nkosi wazwakala uJesu esethi lethani izitsha hambani yokha amanzi thelani la Hallelujah. khani ngenkomishi nikani umuntu wophatha ukudla ocelayo uyaphiwa ongqongqozayo uyavulelwa when we go to God asidikibala sikuyeki asikhathala siphelelwa nawe ukuthi uNkulunkulu izolo ngiyazi ngisho umthandazo babuphola bungathi mawuthandaza kube ngathi uphela la uthi kube ngathi nisivoice yaphela qhubeka ekujuleni uhlabelelo wamakhono uthi qhubekelani ngoba uyalalela phendula Hallelujah. awukwazi uya kuNkulunkulu lalelani bazalwane lithi vesi kunowesifazane wayengayitholi ingane wathula wathi hayi le ngane ngizoyithola ngizoyithola lithi izwi lenkosi baqoqa umthwalo wayithatha ekhanda wathatha isikhwama sakhe wayethempelini wathi lo nkulunkulu uzombona lithi izwi lenkosi wafika ethempelini wahlala laphela isonto lokuqala wathandaza laphela isonto lesibili wathandaza laphela isonto lesithathu wathandaza lithi izwi lenkosi waphela umthandazo wazwakala lithi izwi